Lezike izindaba ze1KZN TV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngikubingelele mbukeli asikubhekele ihamba phambili osukwini namhlanje. Elikakhongolose elibhoboke ngiza ngaphakathi abasemkhanya kude bakhala ngamasela kanti kuhlolwe esamanzi eMgungundlovu. iANC KwaZulu-Natal ibambeke isithangamna bezindaba ukuzochaza kabanzi ngezinto eziqhubekayo ngaphakathi okubalwa ke nokuzakha kabusha lesithangami besibanjele eThekwini namuhla. Lenhlangano ithi lo mhlangano namuhla wesigungu sesifundazwe bavumelana ngazo linye ukuthi basagculisekile ngokuba kuhulumeni obambuswano. Ngakho njenge-ANC asikaze sibe nesinye isinqumo sesisithathile seyingxenye kahulumeni we-Government of Provincial Unity. Until such time kuma ngabe kungenzeka kodwa manje i-ANC imile kulokho. Ngakho-ke isizathu saloko ngoba sifuna kube nohulumeni oletha uzinzo kubantu bakwaZulu-Natal, uhulumeni oletha izidingo kubantu bakwaZulu-Natal. Uhulumeni obuyisa ithemba kubatshali bezimali kulesi sifundazwe kuze kube manje lo uhulumeni kokhona uyakwenza lokho. uMabuyakhulu uthi bafuna abuyiselwe esikhundleni sobumeya uSiphile Mdaka we-ANC kumasipala wesifunda uMkhanya Kude. No, iANC imile ekuthenini abantu basemkhanya kude ngokhetho luka-2021 uma sekwenziwe konke kwabalo iANC yona eyaba neningi lamakhansela noma ingeyona iningi ingenawo 50% plus 1 kodwa iningi lamakhansela asemkhanya kude aku-ANC. Ngakho-ke iANC ithi njengoba umeya ephuma kwe-ANC kuwumeya ukhansela uMdaka imile iANC ukuthi kwakungeyona into ekahle ukususwa kukameya ngokungamethembi ngomhla zi-3 kuMfumfu ku-October. Ngakho-ke lokho akulungiswe ukuthi umeya aqhubeke enze umsebenzi wakhe ngoba umeya lo oye kuzo zonke indawo zasemkhanya kude. Abantu bebekhala ngamanzi ubemthola, emakhosini ubemthola, komama ubumthola, abantu abasha enhlelweni zabo ubumthola. So ulo meya esithi thina akaqhubeke enze umsebenzi wakhe njengomeya. Ubuholi buphinde basayina usomqulu wesifundazwe wawuzakha kabusha. Usomqulu ke uxoxe ufaka izinto eziningi. Okokuqala ufaka ukuthi kunomngxenye ekhuluma ngokuthi ngesingeniso nomthetho osekelo we-ANC ne-Code of Conduct yokuziphatha kwamalungu e-ANC. Okwesibili ke sikhuluma khona ngento esibiza ngokuthi imigomo esiyosebenzela phezukwayo ebalula phakathi kweminye imigomo ukuthi iANC iyinhlangano ephatha ngokwentando yeningi futhi iyinhlangano esebenzisa imigomo yokuthi izakhiwo ezingenhla masezithathele izinqumo lezo zinqumo ziyahlonishwa ebiza ngokuthi i-democratic centralism. Ngaphakathi kwaloko ke sakheke nezindlela zokuthi ubuholi be-ANC uma buya kubantu busebenza nabantu ubuholi ofanele bethembeke ubuholi ofanele buhlale ngaso sonke isikhathi bazisa buhlonipha abantu besebenzela abantu ngokweqiniso. Kodwa Khosibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261 ngeseThekwini. Umphakathi wasemkhanya kude enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ukhale kakhulu ngobugebengu obekuwa kwezimoto ziweliswe ke umngcwele waseMozambique okunye okuphinde kwavela ukushushumbisa kwempahla ezweni laseSwatini iweliswe kuleli. Lokhu ke kuhlaluke ngesikhathi undunankulu wesifundazwe uThamsanqa Ntuli esingetheke imbizo eJozini. Isifunda umkhanya kude sikhungethwe ubugebengu bahlukene okuhlanganisa ukwebiwa kwezimoto kanjalo nokushushumbisa kwezipahla zisuka kuleli ziyisezweni laseSwatini ziyodayiswa. Abanye abaholi abalusa nobugebengu basokelisa ukukhathazeka kakhulu ngalobugebengu obonakala budlondlobala kakhulu. Imoto engenayo ezincane eqhamuka ngapha eSouth Africa ziya ngale eSwazini neqhamuka ngale eSwazini ziza ngapha zindlula ku border gate ziseshwe ngendlela efanele kube ngama truck nawo hamba ngendlela yawo futhi mayifika ku border gate nawo aseshwa wodwa uqinisekisa ukuthi ingabe bikho into ezoba isiphithiphithi igcine ngasaseshwa ngendlela efanele. Kunama office lapha abantu bengena khona basesha ukuthi wona amaphepha kasemthethweni bawaphethe yini. Ngingasho ukuthi i-presentation yabo ibe inhle kakhulu abonto ku border gate kuyasetshenzwa kulutho abantu bandlule noma kanjani. Sinesimo sozinzo olungasimeme kahle ikakhulukazi oluthinta kakhulu udaba nje oludala lokwebiwa kweimoto nokudaba ukuthi malu khalumeka libuye liqale phansi bese liphinde futhi livuka lume ngeenyawo. Ilokho kusihlupha kakhulu bese kuba udaba futhi ke lokwebiwa kwemfuyo i-stock theft njengoba sazi ukuthi ke
kunokhala okukhulu ikakhulukazi ezweni laseSwazini njengoba kukhona izimbuzi ezebiwayo bese iqhamuka ngentuba elapha engxenyeni esenyakatho nesifunda sasemkhanyakude kuyindawo yasekuhlehleni ziwela lapho bese ke kwesisebenziswa ngokuthi ke kuhwetshwe ngazo kudayiselwane ngazo. Isimo ke lesike esisenza ukuthi ke inhlalo ingabi inhle phakathi kwethu kanye namazwe awo makhelwane. Uma bengamane bambe umsele ngesikhathi basezama ukuthi balungisa indaba ama-Jezza barrier, isona sixazululo esingashesha leso ngoba ama-Jezza barrier kuyabonakala ukuthi into ehamba kancane kakhulu isize ineminyaka kade bengena bephuma bawashiya ngakapheli imsakazi. Uma bangasimbela umsele zingakwazi imoto ukuwela. UNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli uhambele emngceleni waseSwatini waphinde waya nasesiteshini samaphoyisa eNgwavuma eyobheka ukuthi kusetshenzwa ngendlela ukulwisana nobugebengu bokwebiwa kwezimoto kanjalo nokwebiwa kwemfuyo. Sesena nezimeya ayihlale phansi sebenzisane nabaphathi bamaphoyisa kule ndawo. Lezi ndawo lezi eziboyazi kuyizona ezizidleka zobugebengu bakwazi ukubavumelana ukuthi kuzokwenziwa kanjani kuba msalezo ndawo zesiqede idleke ngoba indlela okwehlisa ubugebengu ukuthi phela ngoba ubugebengu abenziwa yonke indawo kuba negodi lokuthiwa kuleza igodi kutshontshwa imfuyo kuleza igodi kutshontshwa imoto kule ndawo kunalo hlobo lobugebengu. So manje kufanele bakwazi ukungena bathi zoom in kulezo ndawo lezo ezikhombisa ukuthi sinobugebengu. Obunye ubugebengu obudlangile kule ndawo ukuhlukunyezwa kwabesifazane kanjalo nokuvulwa kwamacala aphinde asulwe. UNdunankulu uthi uzolisukumela lolu daba. Sikhulumile ke nomphakathi usebacela ukuba ngamaphoyisa ayakhala ukuthi anibavula amacala ikakhulukazi lana ukuhlukunyezwa kwabantu besifazane nezingane ayavula buya asulwe. Sixoxele nalokho ukuthi akuyona into enhle. Sengazi ukuthi umphakathi masuluvulile icala kufanele bayeke amaphoyisa asebenze bayeke inkantolo isebenze ngoba mabenza njalo bagqugqumezela igebengu. Sikhuzile ukuthi awangavula amacala baphinde basule. Amalungu omphakathi abephume ngomningi bawo ukuzolalela uNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli njengoba benembizo endaweni yaseJozini. Izindaba ezenziwa KZN TV bikuThabani Maphumulo eJozini. Isekela kaNgqongqoshe womnyango wezamanzi nokuthutha kwendle uSelo Sotlotlo uhloleke ukusebenza kwesihlanza amanzi iDaville Waste Water Treatment Works eMgungundlovu KwaZulu-Natal. Inhloso yalolu hambo kubeke ukuhlola nokwenza isiqinisekiso sokuthi ingqalasizinda yalesi sikhungo ihambisana nezinga elifanele lokuphepha nokusebenza kahle. Lesi sikhungo siphinde sikibe nezihlelo zobuchwepheshe obusha eziguqula kodoti wamanzi kanye nodoti oluhlaza ubeke umquba osebenziseka kubalimi. Isekela likaNgqongqoshe lomnyango wezamanzi kanye nokuthutha kwendle uSelo Sotlotlo uholeke ithimba ubeyohlola ukusebenza kweDaville Waste Water Treatment Works ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi ke lesi sikhungo sihambisana kahle nezinga elifanele lokuphepha nokusebenza kahle. uSotlotlo uthi lena ngenye yezingqalasizinda ihamba phambili uma ke uyiqhathanisa nakwezinye izindawo njengoba isebenza kahle futhi ke kukwazi nokuthi ke kuzuze abantu bangaphandle. Definitely is about the efficiency, and it's definitely about the reuse that is here that we see, albeit obviously 2 megaliters, and also about the pilot that is now being prepared here, because one of the employees of Umgeni Utukela said we don't want it to just be a world-class wastewater treatment works, we also want it to be an educational research hub. Which is something that you don't see with many wastewater treatment works in the country. I think one of the closest wastewater treatment works that come to this is the one in, I think, Zenfleet in the city of Cape Town. It's one of the best that I've also seen. This is also one of the best that I've ever seen, particularly in respect of the quality effluent, the final effluent that we were able to see. I think that comes very close. Sotlotlo uthi ke kubambisana kahulumeni nezizimele ngathuthukisa ke izikhungo zokuhlanza amanzi angcolile kuphinde ke kuqinisekise zisebenza ngokugcwele zikhipha amanzi ahlanzekile okusiza ke ekunciphiseni nasekususeni ukungcola emfuleni nasemachibini.
department often emphasizes the point in and around the provision of our RBIG, that is the Regional Bulk Infrastructure Grant, as well as our WISIC, which is the Water Services Infrastructure Grant. And we've said that we will never be able to have enough grants in order to be able to give to municipalities to fix their infrastructure. We just don't have that money, as you know, that the fiscus is constrained. However, we do encourage municipalities based on the outcomes of the drop reports, because the drop reports are an indication of where you need to fix. Similar to the AG's reports, they give you an indication of where are the loopholes, where are the issues of concern, and what is it that you need to do. The drop reports are the same. If the operation and maintenance is an issue, then we talk about ring-fencing. Ring-fence the revenue that you generate from your water services, reduce your non-revenue water, so that you can then be able to reinvest the money back. Umeya kaMasipala iTheku Cyril Xaba uthi ke bazoqinisa kakhulu ezokuphepha ezidaweni ezisengozini yokucekeleka phansi kwenqalasizinda egcina ke iphazamisa izidingo zomphakathi. uXaba usho lokhu ekhuluma nabezindaba eThekwini. Kulesi sithangami lo masipala uveza ukuthi ususibuyisile futhi isaphulelo sika 50% kulabo abawukweletayo. Ya umkhandlu waseThekwini usuthatha isinqumo sokuthi bonke abahlali balapha eThekwini abawukweletayo izimali noma ngabe imalini kuzoba umhla 31 kuJanuary 2025. Uma ukhokha u50% wakho uzothola u50% discount. Kodwa ke uma usikweleta imali kusukela kuFebruary kuJune 2025, you can then make a payment plan, and with the city umungenawo ke ungakwazi ukuyikhokha lo mali leyo, and you can pay it until the end of the year this year. uXaba uthi bezosebenzisa uWhatsApp ukuthumela imiyalezo yezikweletu ngoba kusana izinkinga ngokusebenzisa iposi. Ngokuhamba kwesikhathi kunenkampani esisebenza nayo ezothi bonke abantu abano WhatsApp sikwazi ukubathumela ama-bills via WhatsApp, ngoba uyakhumbula ukuthi ngokudlule bese bathumela ama-bill abantu nge-post office. Ama-post office ethu manje senkingeni akasawahambisi ama-bills kubantu, obese kwenza ukuthi kungabi khona i-communication kamasipala and nama-residents ngemali abasikweleta yona. Okunye okuvezwe umeya ukuthi sizophothula amadozi sakhiwo esogcina abantu abahlala emgwaqeni. Kunabantu ke abahlala la ngaphansi kwebridge and laba abahlala emgaqweni ekuthiwa ama-homeless, and sesi ne shelter umasipala oyakhayo, and izophela before the end of this year. Okuzothi maqala unyaka siqale manje laba ukuthi sibafake kuleyo shelter. Awuzukuhlala permanently kuleyo flat. Lo shelter leyo is like a rehabilitation center, 3 months to 6 months. Emveni kwaloko siyabuyisela emuva kubazali bakho and nakwi-community reintegration. The emphasis on this program kuhlala kule shelter is reintegration yalabo bantu back to their households and their communities. So cleaner lapha bazonikeza ingubo, badle, banikeze psycho social support. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1 KZN TV kuChannel 261 ngiseThekwini. Sithishelele eDolo sebesiqhubeka nazindaba zethu. Asikwamukele mbukeli zona ke indaba ze1 KZN TV nazi ke ihlokwana kuyizona ehamba phambili osukwini namhlanje. Elikakhongolose elibhoboke ngeza ngaphakathi abasemkhanya kude bakhala ngamasela kanti kuhlolwe esamanzi eMgungundlovu. Usakhungathekile ke namanje umndeni wakaMthethwa oshashweni empangeni enyakatho nelikamthaniya ngokudukelwa ke ilunga lawo uThobani Mthethwa sekupheleke amasonto amabili engatholakali. uMthethwa wagcina kubonakala ke ehale egcikeni esekhaya kwase kuba ke kunyamalala kwakhe. Ukhathazekile namanje umndeni wakaMthethwa oshashweni ngelunga lawo uThobani Mthethwa sekuphela amasonto amabili engatholakali. uThobani wayegcina ukubonakala ehala egcikeni kwase kuba ukunyamalala kwakhe. Sidukele undodana wethu owayevele khona nje la egcikeni nami lapha engihlezi khona ethi uclean egceke ngesikhathi omhla ka18 kwakugqibelo nge18 ngezikhathi zabo 10
ngathi nje past 9 mhlawumbe kuya 11 isikhathi engambona ngaso noma ngakaze ngisinotice. Emveni kwalokho angikaze ngimbone ukuthi ngathi wathi mayiphuma washona ngaphi. Inkinga yami leyo ukuthi akaze simbone ukuthi waphuma washona ngaphi. Kusukele osukwini kuze kube namhlanje asikaze size sizwe ngayo. Sesicingile endaweni zonke umphakathi silekelela nomphakathi okuyiwona obusukume kakhulu umphakathi wafuna eindaweni njengamahlathi ngoba obekwenza ukuthi sifune eindaweni ezingamahlathi kunama VN ebesiwalandelela okuyiwona esibona ukuthi asitshela ukuthi singafuna eindaweni ezingamahlathi. Ma VN akakhuluma khona ngokufa kahle ukuthi uzothatha impilo yakhe esiwayizwe lethanyana nokho. Elandisa iziko lezindaba unina kaThobani uthi namaphoyisa atheleke ezolekelela kubhekwa kodwa babuya belambatha. Ngomsombuluko ngayi ku reporter emaphoyiseni okuthe ngireporte ngomsombuluko kwabo lesibili ngolesithathu afika athi azokwenza istatement azogcwalisela istatement njengoba ngangisenzile ngomsombuluko afika la ekhaya asebona ukuthi abuza kuthini ukuthi angasiza kanjani ngendlela isicabanga ngayo. Sasho ukuthi sesiwatshelile nangalama VN esisolela ukuthi mhlawumbe ngenzeka lo muntu wathatha isinqumo sempilo yakhe. Base bethi hayi bazozamela usizo lwenja ekwazi ukuthungatha. Okuthe ngolanga lokulesine bafika futhi amaphoyisa afika nayo ke leyo nje. Esithema sithi na indawo esicabanga ukuthi iyona ndlela esiphuma ngayo makuthiwa siyaphuma. Sicabanga ukuthi uqala kucingwa kungasukela la. Umndeni uthi usukulekelelwa umphakathi waphuma wagcwala izinkalo kuyobhekwa emahlathini kule ndawo. Baveze ukuthi sebekuzame konke bethungatha ilunga labo kodwa kunhlanga zimuka nomoya. Besicela ke nje ukuthi ke bonke abase belekelele ukuthi atholakale. Into lesiphethe kabi leyo ukuthi inkinga akatholakali. Akade sokulindele kakhulu ukuthi amaphoyisa afikile sezafika amahlandla amabili. Athi nawo saqhubeka nathi saqhubeka ke siyacima ngoba esibhedlela nje sesibuya khona nasemakhazini kahulumeni sesibuya khona naseyidokisini sesibuya khona kodwa akukho nje nomkhondo esotholayo. Umphakathi ke wala endaweni usilekelele kakhulu uphuma kakhulu uyasiduduza ngayo yonke indlela. Amakholwa amabandla angena ashiya umkhuleko kodwa okwamanje asikabunawo ukuthula umphumela. Ethintwa iziko lezindaba ukhulumela amaphoyisa eKingcetshwayo uKapteni Usiyanda Shangase uqinisekisile ukuthi amaphoyisa aqhubeka nokulandela imikhondo eqondene nalecala. Ezindabeni ze1 KZN TV kubika uSiphamandla Gumede ngiseRichards Bay. Inhlangano iBeasley Ratepayers Association eMgungundlovu ithi ke inhloso yawo ngokusingatha iMarket Day ukugqugquzela ukusebenzisana kosomabhizinisi kanye nokuthuthukisa umnotho wendawo. Usekela hlalwa lenhlangano Raf Raja uthi ke ukuhlanganisa osomabhizinisi abancane kuzohamba ibanga elide kuphinde ke kuhlangabezane nezinkinga ezibhekene nomphakathi. Osomabhizinisi abancane kumphakathi waseBizele eMgungundlovu babuye ngomningi babo ukuzodayisela umphakathi imikhiqizo yabo kwiMarket Day ebihlelwe kwiBeasley Ratepayers Association. Uhlalo loluphiko uRaf Raja uthi ukuvulwa kwenkundla efana nalena kuzobalekelela ukubhekana kangcono nezinkinga ezibhekene nomphakathi. The whole aim is to promote Ubuntu in our ward. We want the people to work together. No color, no race, no creed. We want to work together as a community where we can assist in drives like your CPF forum, crime prevention forum, our cleanup forum in our area where we're going to tackle areas that are being neglected and are way overgrown that need to be addressed. We want to have a fundraising group where we are going to take initiatives to assist in the area in the purchasing of equipment for your CPF units, for your cleanup crews and for the fundraising committee. Ubuholi bomphakathi buthi osomabhizinisi abancane kumele bathuthukiswe. Initiative yabo ukuthi isize ama ratepayers noma izakhamuzi entweni ezithinta local economic development ukusiza abantu ukuthi bakwazi ukuziphilisa ngendlela abaziphilisa ngayo bazicoshela amasenjana. The Beasley Ratepayers Association is really an opportunity for residents to be part of the civic association in order to promote the
the wellness of the residents of Bisley, and I think this is an opportunity from this event to have everybody be part of it and actually to grow the spirit of Ubuntu in Bisley residents. No somabhizinisi abancane bebengxenye ukuzodayisa imikhiqizo yabo yahlukene kule market day bathi lenkundla izobalekelela ukuba ke bedlondlobale. Namhlanje bengize kwi-market i-Bisley Christmas market engisize kakhulu ukunginika i-platform ukuthi nabanye abantu bazi ngebusiness lami ngoba lisha thuba lingisizela kakhulu ngoba njengomunye we-youth la endaweni izinto ezikanje aziveli kakhulu so mangikwazi ukuthola ukuthi nami ngize ngizokhombisa i-product yami engenzayo abantu bayithande kuyangijabulisa kuyangithokozisa kakhulu. Today's market it was wonderful. This is our first time actually setting up here. It was so far the best we had and looking forward to do so a lot more. Izindabeni ze-1 KZN TV kuba iNkosi Mthembu eMgongondlovu. Siphinde futhi seyitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Siphinde ke sikwamukele emukelo sabukele zona indaba ze-1 KZN TV sikukhumbuza bekuyizona behamba phambili usuku namhlanje. Elikakhongolose elibhobhoke ngeza ngaphakathi abasemkhanya kude bakhala ngamasela kanti kuhlolwe esamanzi eMgongondlovu. Ake sibheke enkosini yazomnotho. Irandi lakuleli ke liwu-17.30 maqhathiso nedola lasemelika liwu-22.74 maqhathiso nopondo libe u-19.96 maqhathiso ne-euro lase-Europe igolide lona liwu-4,018.75 i-ounce kuwela ngahluziwe wona u-$64.77 umphongolo. Ake sibheke enkosini yezemidlalo. Ibandla Zulu Congregational Church lisingathe kumzulisano wamanqamo omqhudelwano iZCC Sport Tournament nobekuhloswe ngawo ukubungaza oyilunga lebandla uSiphethihle Ndlovu ogijima kuKaizer Chiefs esigabeni esikhokhelayo sebhola kuleli. Uhlalo waleli bandla eMaqonqo uLucky Hlongwa uthi ke lo mqhudelwano uyindlela yokubumbanisa amabandla ukuze ke bezoba isibonelo esihle nakubantu abasha emphakathini. Ube impumelelo umqhudelwano weZCC Sports Tournament nokuhloswe ngawo ukuhlanganisa amalunga leli bandla kuphinde kuhlonishwe noyilungu lebandla uSiphethihle Ndlovu osegijima esigabeni esiphezulu sebhola kuleli. Le tournament le esiqalile cishe unyaka wesithathu mangaphosisi ngenhloso yokuhlonipha umfowethu uSiphethihle Ndlovu njengamanje odlala eqembini leKaizer Chiefs. Sakubona kuhle ukuthi abafana mabethuthuka sikwazi ukuthi sibaphakamise njenganebandla nanokutshala umyalezo kwabanye abafana basakhula babona ukuthi esontweni akuyona lento ukuthi nje kuyasontwa kuphela zikhona izinto ezenzekayo ngaphakathi ongakwazi ukuthi uhambe uye esontweni uphinde futhi ukhule ngokwamakhono. Kahle nje sivundulula amakhono umcimbi lo oqale emasontweni adlule njenganamhlanje ubona ke sekushawa ifinali emva kwayo ifinali sekuzobeke sethathwa ke imikomelo laba abaphumelele. Usihlalo weZCC eMaqonqo uLucky Hlongwa uthi ufisa ukubona lo mqhudelwano ubumbanisa amabandla baphinde babe isibonelo esihle kubantu abasha emphakathini. Kuyisifiso esikhulu sethu ukubona amabandla esebenzisana singagcini nje ngokuthi ibandla elukuthi yasingenelana nalo ibandla elukuthi likhonza inkolo ehlukile kweyethu ngoba singamaKristu sonke inhloso ukuthi sibe nesikhathi nendawo la sihlanganyela khona sikwazi ukubungaza uNkulunkulu ngendlela ehlukile nendlela eheha ngisho umuntu olibukela kude isonto libuka nje njenganento engekho noma njenganento nje yokuchitha isikhathi kodwa abone ukuthi amakholwa ikhona into ayenzayo ukugwema kakhulu izingane ezincane ezisakhula zikwazi ukuthi nazo maziqoqene la mhlambe kuningi ngabe ziyakwenza ngabe ziseyidakamizweni ngabe zenza lokho naloko okungasile kodwa ngoba abazalwane baqoqa ukuthi baqoqana endaweni enje ngaleyo ndlela kugwemeka into eziningi. Inhloso nje ileyo ukuthi mhlambe eminyakeni ezayo involve amakholwa noma abazalwane abaningi. uHlongwa uphethe ngokubonga abaholi ngokuvumela lo mqhudelwano ukuba usingathi ihlandla lesithathu kulandelana. Kungaba nje ukubonga kakhulu mhlambe ebuholini bebandla nasebuholini kakhulu ebolini bakaMdluli endaweni esikhona kuyona
ukuzivumela ukuthi sibambele imidlalo lesibambayo nabo ubuholi bebandla ngoba ekhathini eningi amakholwa aziwa njenganabantu abangayithandi izinto zemidlalo ukuthi masifika ke ebuholini bebandla implementa imbono efana nale bakwazi ukuthi bayithathe bayifake ngaphakathi iphile ikhule sibone igcina isifika kuleli zinga esesikulona njengamanje sibonga kakhulu nje ebuholini bonke kusuka kubaba umfundisi Izindabeni zo KZN TV kubika uSiphamela Kumede ngiseRichards Bay Nasike isimo sezulu sakusasa singalendeleka Mbukeli siyaguqa bese kuphathele zona usuku namhlanje mina nawe ke sophinde sihlangane kusasa futhi ngase isikhathi esifanayo nisale kahle Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile